Okhulumela amaphoyisa KwaZulu Natal uBrigadier J Naika utshele iSABC ukuthi sisazinzile isimo kuleya ndawo kanti amaphoyisa asiqaphe ngeso lokhozi. We can confirm that the situation at oLundi is calm. Police have been working on a 24-hour basis to ensure that they patrol all routes in oLundi and monitor the situation. Our police officers from last night reported there was no incidents, and they are continuing throughout today. So far, the situation remains calm. Umasipala wasoLundi osuphazamiseke kakhulu ngokuhlinzekwa kwesidingo nqangi emphakathini unxuse abantu ukuthi behlise umoya wathi uzozithwala izindleko zomngcwabo kaLindani. Ngaqinisekisa ke nokuthi soqinisekisile futhi umndeni ukuthi ngokohlelo lomkhandlu udolobha wasondini olubizwa ngokuthi phecelezi indigent burial umkhandlu udolobha wasondini indleko zonke zomngcwabo njengoba uhlale wenza ezimene ezifuzelezi uzozithwala. Uphiko liphenya izenzo zamaphoyisa iIndependent Police Investigative Directorate lumatasa liphenya lolu daba kanti lithembisile ukuthi luzoyazisa iSABC ngelikutholayo ekuqhubekeni kosuku. Umndeni kaLindani Dludla uthi uvelelwe yimbedumehlwana izolo njengoba umphumela wokuhlolwa kwesidumbu sikaLindani uthe akashaywa amaphoyisa kodwa uzishonele. Uthi lokho kuyamangaza ngoba wona uyazi ukuthi washaywa amaphoyisa. Lo mndeni umatasa nezinhlelo zokuthi isidumbu sikaLindani sihlolwe kabusha. Ngukhalvin Dludla weindaba zeSABC.